Iy'nsizwa ey'cula kahle kakhulu lamalanga ey'khiphe ingoma eshisayo eneNkosi phakathi e-feature-rishe uMthandeni ey'ngomeni eziwu-two, enye ethi Nomgcagco, enye ithi Sizinsizwa Thina. Kunevidiyo eyenziwa uMax Makhanya laphayana ku-TikTok, abantu kade beyishera. Bengifuna siyibheke nje le vidiyo bese sibuya siyakhuluma. Ngenxa yale ngoma ethi angazi amakhotha angqo kanjani ama ama NND acule amasimba ngenxa nje yalo ngoma ama NND acule nje uthuvi acule nje amasimba ama NND. Uzokhumbula ukuthi leli gama lamakhotha angqoko lavela lisuka emoneni, lalisuka kumhobholo kaNtuntsula. Naku lapha ebona abantu abaphila nokhuzani bephumelela. Uma ngabe ebona abantu abaphila nokhuzani bonke bephumelela, abaphila naye bengaphumeleli, bengaqashwa ndawo, bonke abaphila nokhuzani beqashwe emcimbini ngapha nangapha. Wathi mayejika uNtuntsula wathuka abahleli bemcimbi. Uthe mayiqeda ukuthuka abahleli bemcimbi ebiza uKhuzani ngencelebana. Uthe mayibona ukuthi akusebenzi ukubiza uKhuzani ngencelebana ngoba naku eqashwa njalo uKhuzani yena engaqashwa, wathi ejikwa wayesethagetha abantu abaculi abaphila noKhuzani nabo. Uthe mayibona ukuthi sebeyaqashwa njengoba bephila noKhuzani, baqashwa njengoKhuzani, baqashwa ngapha nangapha, wasuka manje kubahleli bemcimbi, wasuka ekubizeni uKhuzani ngencelebane. Uthe jika watinyela lezi ngane eziphila nendlamlenze, wazibiza ngawo wonke amagama lawa ethi zincetheza kuKhuzani, ethi ziyancetheza, zincetheza kumgodi. Uthe jika uNtuntsula wabiza lezi ngane ngamakhotha ngqoko, ethi zikhotha ugqoko likaKhuzani, wathuka abahleli bemcimbi. Leli gama nje elithi amakhotha ngqoko uNtuntsula walikhiqiza edelela uKhuzani futhi edelela abahleli bemcimbi ngoKhuzani. Manje awukwazi ukuthi wena ungazosebenzisa lelo temu lelo lamasimba elali elalivela emoneni, elalikhiqizwe isilwane somona kaNtuntsula. So nina ama NND nenzela ukhulu kabi iphutha ngokuthi nisebenzise lelo gama lelo elinuka inkununu elalikade eliqanjwe udunudunu, amasimba nje impela nje. Lento eniculile impela nicule nje uthuvi, unihlulile umnyovu nina. Uyabona, umnyovu ushaya ingoma emnandi kakhulu la. Unihlulile umnyovu nina, unihlulile futhi nina umlabalaba. Yabona, abantu abaculile kulabantu abakhiphile nje umlabalaba nomnyovu, hayi kodwa umnyovu engathi ushaye kakhulu kumnyovu kuloko. Umnyovu, umnyovu, umnyovu ungenhla abafana, umnyovu ungenhla, uyabona. Bese kuba ke umlabalaba uculile futhi umlabalaba, kodwa ilevel yakhe umlabalaba akafikanga kuyilevel yakhe, ngoba phela umlabalaba uzokhumbula ukuthi besimbeka lapha kule level yo limit. Akakwazi kumlabalaba ukuthi angayijuleli ingoma, akakwazi umlabalaba ukuthi angayijuleli ingoma, akhiphe nje into nje, uyabona, umculo nje, ingoma nje. Wena mlabalaba kumele ufake i-extra mile emculweni wakho, uyeke uzithatha kancane. Wena uyahamba uLimit, ulibe lohola amafinyila. ULimit uyahamba, uLimit uyahamba, uLimit ukushiya phansi uLimit wena mlabalaba. So ama NND nje bafowethu asiculele nje amasimba, asiculele nje uthuvi ngenxa nje yale ngoma ethi amakhotha ngqoko. Umsunu nje lento abayicula. Siyamuzwa-ke laphana uMax Makhanya ekhuluma, hlale eyikhuluma-ke uMax, ziningi izinto ayikhulumayo, indaba zobukhosi, ngomaskandi, indaba zamasonto, kuningi. Kodwa laphana engifuna sikukhulume lo line oyi-one kule ngoma le. Ethi sizinsizwa thina ithi incelebane incelebane obani ongavuma ukuba ikhothanqobo. Sizinsizwa thina. Ubani ongafuna ukuba ongavuma ukuba ikhothanqobo. Ngimthande naye angene ngama-lyrics wakhe afakazela lokho. So mina ngiyakuzwa lokho okukhulunywayo nokubekwa abantu. Ngiyezwa nabo-TikTok bebeka indlela ababeka ngayo ukuthi nabo bengavumi ukuthi besetshenziswe ngendlela abasetshenziswa ngayo. Mina i-issue yami iyi-one ama-N_N_D International bezokusho yini lokho abantu ukuba baculanga noMthandeni ukuthi mhlawumbe khona abakushoyo abakubhekise komunye umculi ngale ngoma yabo. Lokho kade bezokusho yini? Lokho ngikubuziswa ukuthi uMthandeni ngesikhathi ekhipha leli gama leli Amakhothanqobo kule album yakhe I think 2023 kuleyana eParis if angiphazami. Wayikhipha leyo ngoma leyo ngendlela ayikhipha ngayo abantu bayazi wayesho ukuthini ukuthi Amakhothanqobo ini. Right, emculweni wamaskandi-ke siyazi kuningi ukukhuluma okukhulumekayo, maningi namagama avelayo and uMthandeni ugudile ekuchazeni izimo ey'thize ngamagama. Indlela yakhe naye leyo umaskandi awubambe ngayo all these years abantu sebeyamazi ukuthi na cha uma kuthi kunento nje angahambisani nayo uyayikhulumela. So mina engifuna ukwazi-ke ukuthi-ke if laba labafowethu bavele bayiculela ngendlela abayiculele ngayo bekuzovela yini ngale ndlela okuvele ngayo noma kuvele ngoba kuno-S_K ukuthi if u-understand-a lokho. Mina angikho tuned ngaleyo ndlela leyo kumaskandi ngale ndlela abantu abawu-understand-a ngayo, aba-deep ngayo, abawubonela kude ngayo. Abantu banokubona into ekude kabi ukuthi hhayi le nkulumo kule ngoma ikhomba into ethize. Kungenzeka ukuthi mina ngisalekha some kind of ukufundiseka okuphelele ngomaskandi. Mhlawumbe mina ngibuka nje on the surface phezulu, angibuki deep. And abantu abaningi bayakhona ukubona lokho ukuthi hhayi lo muntu ocula kanje khona into abhekise kuyona because they know umlando, they understand umlando better than me. Mina-ke ngiwubuka kwi-level nje yenyama nje. Bona bawubuka nje spiritual ukuthi no iyakhuluma lento. Umbuzo wami bekuyiloko ukuthi yena bekuyoba njalo yini if laba labafowethu beyiculela nje engekho uMthandeni. Right, if abantu be-right ukuthi baqinisile ngalokho abakushoyo ukuthi ena khona into abayiqondile and maybe ba-right if kunjalo-ke it means nabo khona lapho asebekhathele khona mhlawumbe sebephushe kakhulu umsebenzi wabo maybe abanothiseki ngendlela abafuna ukunothiseka ngayo early. Maybe nabo indlela yokuthi besheshe befike somewhere ukuthi cha nathi ake sikhombeni u-someone. Khona abantu bezokhuluma ngathi ngoba inhloso yokuthi mhlawumbeni ubhoke kumaskandi yilokho ukuthi kukhulunywe abantu bekhulume ngomsebenzi wakho. Kungakhathaleki ukuthi mhlawumbe ingoma isuke ithini. For the fact that ukuthi khona usuke ukwenza lo usuke ukwenza lokho abantu bazokhuluma ngawe. Okay, let's say-ke abantu-ke abakhulumayo-ke bakhuluma abakukhulumayo. Let's say-ke bayakwenza labafowethu laba ukuthi hayi no vele khona abakukhombisa babhekisile kulo mculo kuthiwa babhekise kuyena. Sekungaba yishwa-ke lokho if kuyiqiniso. Let's say bayakwenza lokho kuthiwa bayakwenza. Sekungaba yishwa-ke lokho elikhulu kabi ukuthi mhlawumbeni sebengavuma bona ukuthi mhlawumbeni-ke besebenziseke ngaleyo ndlela leyo. Uma ngathiwa bayakwenza lokho ukuthi hhayi ngale nto yabakhothanqobo babhekise ku-someone sengaba buhlungu ukuthi-ke bezosebenziseka ngoba lapha emculweni baningi abantu abasebenzisekile bangena ey'mpini, bangena ekukhulumeni kwalimala umsebenzi wabo ama-recognition ehla kancane kancane. Baningi abangene abagamanxa ey'mpini zabaculi, abanye basala bodwa. Abanye udumo ababenalo or i-potential ababenayo yalimala yaba affected. As much as abanye bengenile ey'mpini kubukeka engathi mhlawumbe izinto zibahambela kahle, ayibahambeli kahle vele. Now and then bazovela lapha abavela khona emcimbini, kube ngathi hhayi bani usekhona, kanti ubani seziyambuyela khona ukuthi sekuyehla somewhere somehow. Nedi abantu angeke bekubone lokho, ngeke bekuvume ngesikhathi esiyi-one, bayokubona over the time ukuthi ubani akuhambanga kahle kulokhu. Kodwa ngokubuka thina siyaye sibuke ukuthi alright, inkinga isilapha. Akumelanga ungene phakathi yalezi nsizwa oMthandeni SK nanto asuke banganabo, because angifuni ukusasa amanye amagama abaculi kakhulu, ngifuna ukukhuluma nje ngale nto ela phambi kwami njengamanje. Akumelanga ungene laphayana because uzosala. I-problem uwadinga wonke, uyidinga yonke i-support esuke ikhona yalo yakho SK nabanye abaculi, usuke uyidinga i-support, because i-support le mhlawumbe uthi uyibhekile ucanti ka-SK izokusiza, izokusiza for that time being, ingakukhuphula lowo nyaka to 2 years, that is maximum. After that abantu zobe sebe-right wuwe, because abantu bayashesha ukuphuma kumuntu. Yiyo umuntu into ozobe bayicabanga leyo ukuthi if ngihamba ngale ndlela ngizohamba isikhathi esingakanani, if kuyiyo indlela engiyi-choose-ayo, cause kumele uyikhandele igama lakho lapho kule ndima, kumele uyikhandele i-legacy yakho. Kodwa i-legacy yakho uma uyikhanda ngokuthi yena mhlawumbe uzosetshenziswa kubuhlungu, ngcono wena uyi-one uyisukeleke nje ukuthi hhayi ubani ngiyamvikisa manje umasikandi, umculo wensizwa. Lokho ngiyakuvuma-ke mina, if wena umvikisa nje uyisukeleka kungesikhona ukuthi wena yingoba usucule nobani, usu-featurishe bani, sewukhane uveze iy'nkulumo ey'thize. I-danger ilapho ngoba uzosuke ungabonakali ithalente lakho kuyilona lona, uzosuke ungabonakali ubunsizwa bakho bokuthi wena uyishinga kanjani engomeni, ingoma yakho uyivuma kamnandi kanjani. Lokho bese kuba i-attention isiya le koMthandi SK, njengoba kumanje i-attention ingasafuni ukuya kulezi nsizwa, isiya kuMthandeni, ngokuthi manje sekunento yamakhotha ngqo phakathi, okuyinto-ke engemnandi-ke la. Iy'nsizwa y'shayile, yilokho bengafisa si-focus-e kukho, yilokho bengathanda ukuthi kube yikhona okuhamba phambili. Izinto abafakeka kuzo nasebebaleka kuzona azikho kahle. Uma ukhiphe i-album enjengale ney'ngoma ey'njengalezi, kuhle umsebenzi wakho ube wona oy'khulumelayo, kungabe sekuba nokukhuluma ukuthi hhayi siyakubona ukuthi usuthini manje, ukhuluma amagama ayiziswana. Akumnandi lokho, akukuhle lokho. Lezi nsizwa zinethalente, umsebenzi wazo ziyakhula kuzo. Vele-ke umculo wamaskandi akukho lula and futhi lapha kukhona phela ku-gospel, ngihlale ngikusho lokho. Lapha umculo wey'nsizwa lapha kuyavikiswana vele, into yakhona leyo. Kodwa sekungaba kubi if lokho kuvikisana i-motivation omunye umuntu, not ukuthi kusuka kubona. I-worry yami sekungaba yileyo. Uma kuwukuthi lento isuka kubona umdlalo wabo nje abafuna ukuwudlala, akunankinga, i-choice yabo leyo. Kodwa uma kunomuntu ngemuva obaphushayo, then-ke ithalente labo-ke lizoshayeka, ngoba lo muntu lo maseqhelile phambi kwabo, yini abazoyenza? If umuntu engasekho interested kubona, engasafuni ukusebenza nabo ngelinye ilanga, bazothini? Bazobe sebekhalaza sebelimala. Kodwa mina I want to believe ukuthi akunjalo. Ngifuna uku-believe ukuthi mina no lezi nsizwa nje mhlawumbe kungenzeka ukuthi kuqondene nje ukusebenzisa kwegama nanokuthi ziyabona lapha endimeni kunzima kanjani, mhlawumbe yena ayinothise ngendlela efuna ukunothiseka ngayo, as much as ine-talent. Ngithanda ukukholwa kanjalo. Welcome to umaskandi-ke bafowethu, seziyasha-ke manje. Ukwenza kahle kwenu kuzonilethela ukukhuluma. Njengoba sikhuluma nje ngani, singakhulumi umsebenzi wenu, sesikhuluma nje ngokuthi manje amagama nibhekise kubani. Maskandi kunjalo, uyakhulumisa, impumelelo iza nokukhuluma. Yilokho nje ngenza ukuthi ngifuna ukusho, ngifuna ukukuveza. Ngiyathemba ukuthi kodwa-ke nizoba right lapha enikhona, niqhubeke ni-perform-e, niqhubeke ni-push-e i-album yenu. Ngithembisa ukuthi nizoba iy'nsizwa ey'zosebenza kahle kamnandi if nizoyibamba le ndlela le. Lezi zinto lezi zokukhuluma nanokuthi bani-feature-ishe ngathi nibhekisa amagama athize kwabanye abantu, ningakuvumeli lokho, kuzomosha umsebenzi wenu. Ngathi nenza kahle kakhulu and nisayibambe kahle and uMthandeni wenze omkhulu umsebenzi lapho kulezi ngoma zenu, the way ade engena ngakhona. Ngiyabonga, nisale kahle.